Hawu mkhulu. Hey mkhula wami. Uthini mkhula wami? Udla lokungaka udla wedwa. Ngilambile musa kufuneka ngingadli mkhulu. Phela thina la khaya kude umuntu losebentako vele ngiyatizamela nje. Kufuneka ngibulawe indlala. Kufuneka ngibulawe indlala. Kodwa wena phela vele sowubulala umuntu lapho mkhulu. Ubona lokhu? Senje kungafa umuntu nje ngalokudla lokuncane kangaka. Kodwa nje bese ngibuta phela ngoba la khaya ngimi lo wenda konke. Hayi khona mkhulu mani, yekelani umona. Nawe sukela wafika nje kude lokuncane lokwendile. Ngiyafana nomntwana wakho bazongithatha. Angathi phela khona le josi le kumbe usebentani, imali yakhona kumbe ayisebenzi yini kumbe ayithengi yini. Lijozi lingenaphi ekudleni? Hawu. Yebo ngiyavuma ngihlala khona eJozi. Ungangivakabi. Mara ngikaze ngasho mina ukuthi ngiyasebenza eJozi. Ngihlala khona. Uhleli wendani le Jozi la, uhleli wendani? Hayi khona mkhulu wami. A few moments later. Ngathi bese ngibuta nje wena mkhulu ukuthi bhatata nesinkwa ijuice ligomula lelingaka, ukhiphe konke nabo mayonnaise, wakhipha konke ngisho nemarama mkhulu. Mkhulu bhatata uyakhamana vele kufuneka ukuthi nginathe ijuice lengathi nengani. Kodwa ngithi bengibuta mkhulu ukuthi njengoba wena udla ngathi usempini kangaka, ngubani lo lofile? Hawu, nakhulumela kudla kanti mkhulu endlaleni yini? Ncesi mkhulu, ncesi sesi. Mkhulu, uyangicosha. Ungicosha ekhaya labhuti. Ungicosha kithi. Lana kukithi phela la. Ungangivakabi mkhulu, ungahambi kabi ngeligama lami sokuthi mina ngikucoshile ekhaya labhuti wakho, angikakucoshi. Uma ngilana kufane ukuthi ngisekhaya. Ungicosha kithi mkhulu. Ncesi, ayidle itishiyela, ayidle itishiyela. Awuthi ngiyekele kwasakona lokudla kona lokhu. Ngoba vele anifuni nalokudla, anifuni nalokudla. Anifuni nalokudla. Ngiqosheni vele, ngiqosheni mkhulu. Ngiqosheni. Umuka nini vele mkhulu? Akusenenzaba ngitawuhamba. Angikucoshi khula wami. Khulumela kudla. Kalubobo. Wanje fa bintu na tu.